abazali bethu bakhombisa ubumqoka benhlonipho nobunye emndenini. Indlela esikhuluma ngayo, umoya kanye nolimi esilusebenzisayo kumele kube isibonelo esizweni. Kube isibonelo esizweni. Isilo uma isizulu kaZwelithini, mntwana untando yesizwe, mntwana unomkhosi, mntwana ubukhosi bemvelo, mntwana ubamba indlovu, mntwana ulungelo, mntwana amandla enkosi noma mntwana amandla esizwe kanye nomntwana uSimengaye. Sonke savundla esibelethweni sinye sendlovukazi ehloniphekile okumele sivikele ifagugu layo futhi singaliphathi ngeze igama layo. Njengalokho silwela ukuvikela igama lendlovukazi nomdlokombane, siqhakambise amagugu kanye nobuntu. Sifisa ukuveza ukuthi ngeke singabazi ukuvikela udadewethu nanoma yimuphi umuntu wesifazane ekuhlukunyezweni inoma yimuphi umuntu wesilisa, kungakhathaleki ukuthi ke unasikhundla sini emphakathini. Silapha ngenhloso yokuzoqondisa, sikhuthaze abesifazane ukuba baqhubeke nokubambana ngezandla balwe nalolu bhubhane lodlame lwangobulili. Ukuqubuka kokwehlukana eNdlunkulu kusuke kungaqondene nje nalabo abathintekayo kuphela, kodwa kusuke kuphazamisa nesisekelo sobukhosi. Isilo uShaka Zulu kasenze ngakhona asizange sisebenzise impi yobugofu nokwenza izinto budlabha ukwakha lesi sizwe esinamandla kangaka. Uma kungagcinwanga ukuthula kuba nemphumela engemihle, kungesikhona emndenini kuphela kepha nasesizweni sonkana. Umbuso kumele ube insika yamandla, ungabe yizinkumbi noma yinkundla yokuveza ukuzigqaja kwabathile abazokhohlwa yileli qiniso. Ngeke bakhunjulwa, ngeke sidalwa bakhunjulwa ngokuthi babe ngabaholi, kepha bawukhunjulwa ngokuthi yibona abaqumba phansi umbuso. Right ke abantwana bakwakhangela amankengane bayale isilo uMisizulu sinqobile kaZwelithini ukuba sike sithi ukuqoqa lwaso kancane kakhulu lothi kancane uma sikhuluma isikakhulukazi ke nabantu besifazane. Abantu baseNdlunkulu bafunge ngokuthi bazovikela udade wabo owathukwa isilo uMisizulu kaZwelithini enkulumweni eqoshiwe. Lokhu bakusho enkulumweni ebhalwe phansi abayithumele kwabezindaba. Le nkulumo bayithumele emva kokusabalala kwale nkulumo eqoshiwe lapho kuzwakala khona imbube. Sonke sayizwa imbube ezinkundleni zokuxhumana, yasabalala salizwa iphimbo layo lapho ishiya ingalazi kudade wabo umntwana womkhosi kaZwelithini. Kule nkulumo yasabalala ezinkundleni zokuxhumana, imbube izwakala ikhipha umntwana nomkhosi ngaphansi kwezidwaba zendlovukazi ebazalayo uShiyiwe Mantombi. Shiyiwe Mantombi Dlamini Zulu ngasekho. Soke abantwana bakwakhangela amankengane bathe lena akusiyo sidalo indlela abakhuliswe ngayo, akusiyona indlela bayaziyo nendlela abakhuliswe ngayo. Abantwana bathe bazomvikela udade wabo noma ngabe ohlaselwa ngubani, ikakhulukazi njengoba sidla lubi isihlava sokuhlukunyezwa noma sokuhlaselwa kwabesifazane kuleli lizwe. Abantwana bathe uma imbube ihluleka ukuziqoqa kuningi okuzokonakala eNdlunkulu kaZulu. Baxwayisa nangokuthi iyongena emlandweni omubi. Lokhu kusho ukuthi amaphoyisa kufanele asebenzisane nezinye izinhlaka zikahulumeni ukuze silwe nalomkhuba.
Umasipala kufanele benze isiqiniseko sokuthi labo abadayisa utshwala bayilandela imigomo abayibekelwe. Amaphoyisa kufanele abonakale ngaso sonke isikhathi ebheka ukuthi iyagcinwa yini imithetho. Ngiyazi ukuthi kuzoba nzima ukuthi amaphoyisa bekuzona zonke izindawo ngenxa yokuthi ayashoda, kodwa ukubonakala kwawo kubuyisa ithemba ebantwini. Abantu bayisikhali esibalekile esingasisebenzisa ekulweni nobugebengu. Abantu bayazi ukuthi obani isigebengu. Uma kulento eyenzekile abantu basuke bazi ukuthi obani abayenzile, bazi nokuthi obani abenza ubugebengu obushaqisayo, okubalwa nabadlwengula izingane. Kufanele amaphoyisa athole indlela yokusebenzisana nabantu. Abanye bayafisa ukuqeda ubugebengu, thina kufanele sithole izindlela zokusebenzisana nabo. Yazi ukuthi akusiwona wonke amaphoyisa akhohlakele, kodwa abantu banesithombe sokuthi amaphoyisa wonke akhohlakele. Lokhu kungenxa yengcosana yamazambane abolile ngaphakathi. Ingakho kufanele siqede imikhuba emibi emaphoyiseni. Amaphoyisa kufanele asebenze ngokuthembeka okukhulu, angalingeki. Nangasohlangothini lukahulumeni sinejoka lokuqeda izinto ezilinga amaphoyisa. Yazi ukuthi kule minyaka edlule besilokhu sincipha isabelomali samaphoyisa. Ngiyazi ukuthi besilokhu sincipha isabelomali samaphoyisa. Lokhu kwenze ukuthi kungaqashwa amalunga anele. Ukungabi khona kwamaphoyisa anele kusho ukuthi amaphoyisa awakwazi ukuba khona kuyona yonke indawo, kodwa ubuchwepheshe obufana namakhamera bungawalekelela amaphoyisa akwazi ukuqapha ubugebengu zona zonke izindawo. Yebo ngempela ke, njengoba ke kade ngike ngamemezela kuyona le podcast ukuthi ke uRamaphosa uzoba ingxenye yengqungquthela yokubhunga ngenkinga yobugebengu phezulu, bezame namaqhinga okwehlisa izinga lobugebengu ezweni lakithi ke. uRamaphosa uthe amaphoyisa angashaya izinyoni ezimbili ngetshe lodwa uma ingase eqede ukuphuza ngokweqile kuleli. Njengoba ekholelwa ukuthi uqedwa komkhuba ukuphuza ngokweqile kungehlisa isihlava lesi sokuhlukunyezwa kwabesifazane. uRamaphosa uqhube wathi izibalo zikhombisa ukuthi ukuphuza ngokweqile kuhlobene nokuhlukunyezwa kwabesifazane. uRamaphosa uthe amaphoyisa kufanele asebenzisane nabantu ngoba bayazi noma bayazazi isigebengu. Umengameli uCyril Ramaphosa uthe ukuze kube lula ukuthi abantu bavume ukusebenzisana namaphoyisa kufanele kuqedwe amazambane abolile kuqala kwezikadalawane. uRamaphosa uthe amaphoyisa kufanele asebenzisane nobuchwepheshe besimanje okubalwa noma ukulwa nobugebengu. Yebo ngempela usho njalo uRamaphosa ngesikhathi esengqungqutheleni noma ethula inkulumo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uMnumzane Senzo Mchunu uthe amaphoyisa azoyinqoba impi yokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane, okubalwa noma ukubulawa kwabantu, ubugebengu obuhleliwe kanye lenkohlakalo edlangile kwelakithi kwelikaphunga nomageba omkhulu. Alright, umlandeli we-podcast. Nanku lana umyalezo ophuthumayo obheke isikakhulukazi kubasebenzi kanye nezitshudeni abafundi baseMangosuthu University of Technology MUT ngamafuphu University. I-University izovulwa ngomhla ka-10 April 2025. I-MUT izovulwa ngomhla ka-10 April 2025.
Ngemva kokuthi ke ivaliwe isikhashana ngenxa yenkinga yamanzi eThekwini eDurban. Uyazi bafethu lo myalezo inkinga yamanzi nenyuvesi ebivaliwe. Uyazi ukuthi njengoba ngumemezela ngingabona lapha isimanga noma ngingengezwa uyabona lapho ekhincetshwayo umasipala noma ngithini umkhalo wakhona imali engango 26.5 million rand ngemva kokuthi ke wehlulekile ukusebenzisa le mali ngesikhathi. Angasilalela le mali bekufanele ilungise inkinga yamanzi kodwa ke kuwona umkhandlu waseKing Cetshwayo inkinga yamanzi kumkhandlu. Into engiphatha kabi ukuthi kanti abantu bahlushwe ngamanzi kangaka baphinde bancishwa amanzi. Imali yokulungisa yonke lento kanti khona imali singaze ibuyisele emuva kule nkinga engaka nebalekile siphuthuma ngaka. Hey lalela wemlaleli, lalela mambesho kahle kahle yasibatheni bathe akuyona leyo mali kuphela ekuyele emuva bathi empeleni kahle isiyonke imali ephucwe omasipala bakwaZulu Natal base KZN ingaphezulu kuka 800 million rand. 800 million rand imali ephucwe omasipala bakwaZulu Natal ingaphezulu kuka bani awuthi bambili 800 million rand. Isimanga nokuthusa ngempela ukuthi le mali ephucwe omasipala abangu 25 eyezinhlelo zamanzi nogesi, eyezinhlelo zokulungisa indaba yamanzi nogesi. Hayi ngeke asukusho lutho sibulaleni madoda ngoba vele siqedeni inhlosweni leyo. Sibulaleni. Kwenzeka kanjani ukuthi transformer entsha iqhume izinhlanzi? Sonke sesiyawukhokhela ugesi manje. Yini lena yenza ukuthi transformer ihluleke ukumelana nomthetho? Nayo leyo nhlamvu nayo leyo nhlawulo sayikhokha kanzima ngoba abantu abaningi abasebenzi abanye baya komashonisa nakhona kwathi uma sonke sesikhokhile le mali kwathatha isikhathi eside ukuba silungiselwe ugesi ekugcineni baze bawulungisa. Okusikhathazayo ke yikho lokhu ukuthi bese ugesi uyahamba noma bonke abantu sebekhiphe imali yokugcina. Uma ungangena kuyo yonke lemizi uzobona ukuthi bonke abantu bayawukhokhela ugesi. Yonke imizi inezigubhu ezintsha. Ngiyacabanga ke sonke sibonile ezinkundleni zokuxhumana lapha izakhamuzi zase unit 18 eMbali lapha eMgungundlovu zibhikisha zishisa amathayi emgaqweni emva ukuthi ke zikhale zihlale noma ngithini ngesimo esibavelele sokuhlala isonto lonke zingenagesi ngenxa yokuqhunyelwa itransformer. Le transformer egcine ishiya imizi mangaphosisi 400 wemizi esale Dengwane ingenagesi. Umabesho ke amabesho bafethu abasembali bathi
Izinkinga zabo zaqala ngoFebruary ngesikhathi becishelwe ugesi, but emva kwalapho i-Eskom yabe isingena yonke imizi ishintsha izigubhu zikagesi. Ukatholakala lapho ukuthi-ke bakotelile abawukhokheli ugesi, bakhokhiswa inhlawulo. Well, kahle lolu daba bengimane ngidlulisa nje wemlandeli wale podcast. Well, bengifisa ukuthi abantu basembali basi-update ukuthi kwenzakalani uma nje ekhona wasemgundu embali esikhanyisela. Kwenzakaleni noma at least nje wasePietermaritzburg ugcine kwenzakaleni. Indaba ngicela si-update ingenxa ukuthi-ke sisuke sezwa unkosazane Zingoni, unkosazane Joyce Zingoni ethi ilethiwe yonke impahla edingekayo ukuze kulungiswe indaba ye-transformer. Athi amathimba abo amatasa khona manje ayalungisa. Unkosazane Joyce Zingoni ongamazi unkosazane Joyce Zingoni okhulumela i-Eskom KwaZulu-Natal. Bengifisa basi-update ukuthi sezini indawo yelwa ngama-transformer zilungiselwe. Ngempela uqinisile unkosazane Joyce Zingoni uma ethi lapho embali PMB unit 18 eMgungundlovu ugesi usulungile. And it's update about just ukwazi ungenza kanjena ke wemlandeli wepodcast, ungangishiya ne-comment, ungashiya umyalezo, comment, ubuze, ungakhathazeki. Igama lami mina bangibiza ngoSimon, ishumi lamadoda noma ikhulu lamadoda, namadoda ayishumi isikhombisa ngaphezulu. Simon umadoda umqadi podcast. Uyazi mfethu ungadideki kakhulu. Izindlelo engisuke ngizenza ngizokwenzela zona, ngizokulethela zona zimbili. Ilolya olithinta kakhulu izindlelo zamaciko, bese kuba yilolu olusuke liphela kwenzeka ezweni. Yabona, asidibane ngokuzayo.